lalelani namakhehle ezekile. Ngifuna wonke umuntu akhiphe 10 rand, 10 rand, 10 rand. Do you understand? Hayi cha wo, awukahle mazwi. Yazi inkinga imali sesibhubhudle yonke, siyezwana. Hayi, nami mazwi mfishikazi, ubulelwana osukhulu. Yazi angisinalutho la clever. Wena nje za, hey, uzobhekela nami la. Malume wami, wena do acabanga la. Wena Mkhwele, hayi, uthi ngibuke nami. Hayi, shiyo walethe lapha ekhaya. Oh. Athi ngiyajoka ne. Hayi lutho mazwi. Siyakwazi gazi lami. Wena ukwazi phela wona amajoka. Nanku nje manje. Hey, kwenzakalani? Wena amazwi wama ngezinyawo kwenze njani? Oh hayi. Lutho bamnjomani. Uyekona nje ukuthi bengizofuna into yami la kulamakhehle ezekile. Yini ufuna ukwasiza? Yeah, mina ukwasiza manje. Mabaso. Ufunani lo mfana la? Hayi, ngimazi nje manje. Wemazwi. Uzokwenzani la? Hey, Mabaso. Cha ngizofuna imali yami la kunamakhehle ezekile. Lo mali ngiyifuna. Cha, ehlisa ulaka. Lalela uyabona le mali yakho le uzoyithola. Kodwa hayi la. Uzoyithola ngaphandle.